Umndeni wakaMbokazi kwaNibele eHluhluwe uthi wonke amathemba usuwabeke kwindodana yabo uMbekezeli Mbazo Mbokazi ogijima kwi-Orlando Pirates. Ugogo walomdlali uThembisile Nxumalo uthi bayethemba ukuthi uzoziphatha kahle goli uMbekezeli ukuze akwazi nokushintsha isimo sasekhaya. Leli yikhaya lomdlali wasemuva osamncane we-Orlando Pirates nosanda kukhushulelwa esikimini esikhulu esuka eqenjini elincane uMbekezeli Mbazo Mbokazi oneminyaka eyi-19. Lo mdlali udabuka kwaNibela eHluhluwe esifundazweni KwaZulu-Natali. Ugogo walomfana udlulise iziyalo kumzukulu wakhe zokuthi kumele avuse ikhaya aziphathe kahle esifundazweni iGauteng. Phila impilo wazi ukuthi uzalwe ekhaya, nalapho khona ngicela uziphathe kahle njengengane, wazi ukuthi uphumele ini. Engakhele ngibona ukuthi cha, ungakhele, ngihlale nami ekhaya njengabantu bonke. Ngiyamyala impela ke ukuthi hlonipha sami, ungahamba eGoli, ungahambi uthatha zonke into zaseGoli ngoba uzolimala. Buya ekhaya uyithathele umuntu wakho owazi ukuthi umuntu wakho eGoli. Lokhu uyekela nolokhu utaza lonke iGoli ukuthi wabe wenza uhlala khona ubusontaza zonke iGoli. Uyiqonde, hlala lapha obekwe khona, uyiqoqe, uyeke izinto zaseGoli, abafazi baseyintombi, amantombazane aseGoli, ngoba azokutheleweni nokonke notshwala kuhlona yonke into yomhlaba. Qondana nento wayisukela la ekhaya. Omunye obaqeqeshi okwaqeqesha uMbekezeli unxusa ukuba lo mdlali enze isiqiniseko sokuvusa ikhaya, angafani nabanye abadlali abenza amaphutha ngaphambilini. Into engayikhuluma noMbeke ngendlela okuyiphatha, uyazi ukuthi abadlali abaningi ba end up bethola imali eningi, bese imali yabo befuna ukuyijabulisa ngotshwala nama-drugs namantombazane. Esikhathini samanje akusabalekile lokho. Into ebaluleke kuyena ukuthi a-investe ukuze ngelinye ilanga ezokwazi ukuba nezinto zakhe ukuze ezobuyisela naye ukufezekisa iphupho lakhe lokudlala ibhola. Nje wathi yena engakusho nje ukuthi ithalente lakhe alikho esikoleni, into ayifuna yena ufuna ukudlala ibhola. Ngimhleke nami ngithi, "Hayibo Mbeke, wayusho njalo?" Cause nje yonke into ingesikole. Wathi, "Hayi no, mina angikho esikolweni njengamanje," ngoba esiphumelele nje ngebhola. Mhlambe ngisho ukuthi bekuyisifiso sakhe. Ngiyamjabulela ubafo ngoba esephumelele nje ngento ade vede ifuna vede. Akhona uMbeke eyiphathe kahle ngoba ade eyiphatha kahle nala uMbeke ukuthi na umama omncane, ngisho umalume bakhe ngendlela ade bahlonipha ngayo. Uma sengathi uyaphoxa phambili, nathi singaphoxeka, kodwa-ke ngithi ngiyakuthemba mfana wami lapho khona ngoba ngiyalazi igalelo lakho, ngiyakwazi futhi nokuhlonipha kwakho lapho khona. Mfana wami, ngiyakwethemba ukuthi na ngeke uze usiphoxe ngoba sijabulile nje la e-KZN, asifuni ukuphoxeka ngelinye ilanga negalelo lakho kusukela umncane. Mfana wami, isiphiwo sakho bekuyibhola. Ezindabeni.